Siyanibingelela ke kuphi na kuphi la kufinyelela khona umbukiso. Sonibingelela impela sewuyena umuzwa kwamthabela khona le mntu bantu benkomo ayixosha inkomo ziniphorish bishinyalazi. Ophondweni isigodi ngaphansi kwentaba umaqhwetshana. Bathi usuyitobha liwisamba semali singadalwe zokubisha imizamo sokushumuza isithunde esandla ngeliphumuthe emaqeda kanisa umntotwa. Nawe umuntu omusha ubungayisiphi phethini lensuzo ubuhlakaniphila. Inhlula abayithobula bephindelela bacashe ngeyivatho zamakhola bethu umfowamthabela ngeyabo bobone. Wababona khona kunjalo uNkulunkulu nebhadi oba ukhonzwa nabagangayo. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba lejabulu jule TV. Namhlanje sibizwe endaweni yangakithi emntubatu benkomo kayiqosha inkomo zinyuphorishi ngeke ngachaza kakhulu. Kodwa ke angifuni ukukhuluma kakhulu ngiyazi ngike nganyamalala esidiscard wena nje ungalapho ngasekhaya ngingaze ngikhohlwe inkosi yami phela ngike ngame emsebenzini ngenxa yokungaphatheki kahle. Ofozo subscribe button ukuze onke ama-video esuke sikuthulela wona azokhona ngempela ukuthi aqale wena kuqala. Okwamanje ngithatha intamo ngiphose kumfowethu. Mfowethu uyaphila kodwa? Kuyaphileka ndoda. Siyaphila mfowethu. Mfowethu asithathelele ithuba sibonge siyazi kade usibiza. Singakwazi ukuthi sifike ngenxa yongaphatheki kahle kwami kanye ke nenkinga besinazo nasithi imbele ejabulu jule TV. Kodwa ke namhlanje ngisendaweni yangakithi. Bathathe mfethu ababukeli ubabeke sikhuluma nobani wakwabani. Ngizoqala nje ukubonga mfowethu noma kukaningi ukuzama ukungithola ngingatholakali ngoba lento engizoyikhuluma ayilona. Ijulile kakhulu futhi angazi ukuthi nami ngiyoba safety emva kwenkulumo engizobe ngiyikhulumile ngendlela ejule ngayo. Cha lo khulumayo usibusiso wakwaNkosi. Phazima Undlangamandla impela. Hawu mfethu cha ngiyajabula mina mfethu ukwazi ingakithi ke vele ke mina la. Impela. Kodwa phela ke isikhathi esiningi ukuthi obasijwayele ukusebenzela eThekwini. Kodwa namhlanje abaphathi bejabule jule bangijubile bathi angize ngizosebenzela la endaweni yangakithi ngoba mina ngiwasophondweni. Lapha konje kuthiwa ikuphi la? La isikhona Isigodi sakamaqhwetshana. Kamaqhwetshana. Akusemntubatuba esigodini sasemaqhwetshana. Hayi ngiyakuzwa impela. Sithatha ke mfowethu Ndlangamandla usibeke. Why usibizeleni? Kungani sila? Ngangihlezi ngizwa umuntu mayethi uyayiphila impilo ibe imuvi kodwa ingemuvi. Impilo kuba ngathi imuvi. Ekukhuleni kwami angikhulelanga la esigodini sakamaqhwetshana, ngikhulele eJozini. eJozini la engikhulele khona nje la inkaba yami ekhona. Ngiyabona. Sejozini impela. Esigodini saseJozini kusemzingazi. Yebo kunendawo ekuthiwa isemzingazi eJozini isigodi sakhona. Abaningi bazodideka kodwa kwaya ke ngaya ngathi mase ngibuyela manje sengiyobona kwathiwa ayisishintshile lelo gama sekuyini Umzingazi ngijwayele amabhizinisi lapha eRichards Bay. Impela. Shuthi kodwa phela kuyenzeka amayigodi ifana abanye yakhumbula nangakithi kunendawo ukuthiwa emadwaleni nakubo khona umfo abathi mfezi emnyama lo oculayo kodwa ngiyezwe naye ethi kunendawo ukuthiwa emadwaleni. So kuyenzeka igodi ifana. Kuyenzeka ifane futhi kufane nje namagama into isekuthenini mfowethu sasilusile ngoba iminyaka yami yayilapha ko-15 16 Ngiyabona. silusile nje nomzala. Abazala ngalezi yakhathi abantu ababehlala ekhaya kuphileke futhi hayi njengamanje ngoba abazali sebefika nje ngokuvakasha. Thina sasikhula nabo omzala ndawonye. Yena umuntu ke engangilusa naye umzala. Uma sekufika ekuthenini ke inkomo ziyophuza manje angisaboni inkomo ekuthiwa ziyophuza ziphuza noma ngasiphi isikhathi futhi Hawu akusafani ngoba namasimo awasekho manje.
ngeke ukuthi ugade inkomo uyibandela bapha amasiko. Akusaluswa ngiyabona lapha ngasekhaya akusaluswa sidala. Yebo. So isigameko kungesiso isigameko kufunda, kukhula, kuxakeka ukuthi lento yenzeka ngayiphi indlela. Why yenzeka? Ube nemibuzo eminingi udideke. La uma siyophuzisa nomzala, mina angithi umfowethu ngoba umzala efana nomfowethu. Vele umzala umfowethu. Into eyodwa nje leyo. Uma siyophuzisa masifike edengini. Ngitshela uqala ukuthi leli izwi liziwa yimi ngeke. Ngithi mangithula ngimbuka, lo mfo ngiyambona ukuthi ngathi uyayizwa naye le. Izwi elimemezayo. Izwi elimemezayo. Limemeza bani? Uma silizwe okokuqala kwangathi nje le imemezelo. Kodwa uma sengithula ngilalelisisa kahle, hayibo. Sibusiso. Lelizwi phela limemeza mina leli noma ngathiwa izinto ziyafana. Yimpela usibusiso. Uma kodwa ubheka ngaleso sikhathi sangamboni umuntu omemezayo. Sadideka ke manje ukuthi hayibo kwenzakalani. Lethe seliphinde okwesithathu. Umfowethu akabange esaba khona lapha ebengikhona. Hawu. Akabange esaba khona umfowethu. Hayibo. Uma ngimbheka, hayibo. Umfo akasekho kodwa ngimgcine la njengoba hlele nje. Ngimgcine la kodwa akasekho manje. Wabaleka akasabuki nanokuthi ubani lo mfo ombemezayo. Akasafuni nokwazi ukuthi ubani lo muntu osimemezayo ngendlela abaleka ngayo. Ngithi ngeke Wena ufika lokubaleka. Yebo ngithukile. Nanoma ubani ngathuka kodwa ngifuna ukuyibona lento ememezayo. Ngoba sinako ukuphuzisa la ingamemezi lento ememezayo. Yini lememezayo manje? Limemeza lelizwi ezihlahleni ngoba mangibuka lapha ejozini kunomfula, amanzi, izihlahla nakho. Limemeza ngapi umulibuka lelizwi? Uyabona nje uma ejozini dam uyazi kahle. Angithi idamu liyafika kube idamu bese kuba nalokho ngathi kungamasundu sakuba malala okumila phakathi edamini njengoba nje kukhona la. Lelo zwi limemeza ingathi liqhamuka ngakulezo zinto lezi eziphuma emanzini. Manje mina ngifuna ukwazi ukuthi yini le. Angizwa kahle. Uma ngimile avele lo muntu umuntu nje muhle siphalaphala sentombi. Intokazi ivela aphika ezihlahleni. Ivela khona ezihlahleni. Intokazi nje futhi inkomo zathuka ngoba ayikaze zimbone umuntu oqhamuka emanzini. Uvela emanzini kanti noma uvelaphi kahle kahle. Izihlahla ngithi kuzo lezi zihlahla engamalala ezisemanzini. Lezi engamalala ezisemanzini. Kuvuleka lapho uvela lapho lo muntu. Akuyena usisomaziyo wena. Hayi lo muntu lo yena ngimqala. Futhi nje akusiyo umuntu ongathi umuntu uyamazi ngendlela lo muntu oyisuleke ngayo emuhle ngakhona ekhazimule. Uma kungathi uyambuka uma ebheke ngaselangeni kungathi uyaxhophela. Amehla enjani amehla akhe umbuka mhlambe emehlweni noma nawe wabususa bayisho umbuka. Lo muntu akabukeka emehlweni akabhekeka ngifuna uqamba mama. Ngendlela amuhle ngakhona. Ngendlela amuhle ngakhona nangendlela engizothi unesidima nesithunzi ngakhona. Akalula lo yamuntu. Akalula. Awufikelwa nonubona lo muntu noma wawusadidekile umile nawe noma wafelwa ukuthi baleka noma wenzakalani kuwe. Yabona kimi kwaba khona ukushokheka nokudideka. Elokuthi angibaleke. Alifikanga ngoba ngangisekutheni ukuthi okay mangibaleka. Uma ke obaba nomkhulu besibuze ekhaya ukuthi ziphi inkomo sothini. Eblazi sibhaxo siya. Sasishe ngalesi sikhathi. Lapha na ushaya ngisho umuntu okamakhelwane akushaye umuntu okamakhelwane ungeke ufike ushe ekhaya. Ngoba mawufika ekhaya kuthiwa kahlayo. Kuzothiwa kahlayo ushawele khona lokho khona lokho kwenzile. Yini lo yenzile? Hayi manje ngoba sekuthiwa nje umakhelwane akayithinti ingane yakomunye umuntu.
asikhulanga thina kunjalo. Wase kosithathe ke mfowethu sibeke wendla ngamandla. Kwase kwenzakalani ke nawe lento kwasenisele kuyi 1-on-1? Lentokazi lentokazi uma iqhubeka ikhuluma yathi ziningi imemezelo esengivezile zangenzeka kubantu abangaphambili. Ngibathathile ke labo bantu abaphindanga babuye. Hayibo. Ngoba abayenzi into engisuke ngibathuma yona, ngibacela yona. Ukuthi uma bengenzela lokhu kuyoba nomkomelo abayothola. Uyambona lo sisi ngezansi noma uvele nje wagcina la emanzini? Lo yasisi Ngoba mina nginento yokuthi mhlambe kwakuyinkosazana. Yabona mfowethu, ngendlela izinto ebese ihamba ngakho ngaphambili ngikubonile ukuthi inkosazana, kodwa ngale yankathi akufikanga ukuthi inkosazana. Ngangisadidekile ngoba kwankosazana ngangazi ngiyibone ngaphambili. Ungakazi usho. Ngangakaze ngizwe naye. Ngisho kuthiwa umnumzane wamanzi yini yamanzi ngangakaze ngiyibone. Wathini kuyo ke? Uma lo muntu evela uyangidida, uyangiconfuse ngezinto eziningi ayikhulumayo. Uma umbheka umuntu impela nje, kodwa uma usumbheka ngezansi akusazona inyawo njengoba thina nje sikuzinyawo. Sekuyinto engathi inembala, engathi lento iumsila kodwa inembala. Fish kanje. Isafishi kanje ngayisho kanjalo, isafishi. Kodwa akukho la ihlukana khona, ihlangene naye lento. Akukho la ihlukana khona. Manje maniqhubeka nixoxe negcina laphi nodaba lenu etshele ukuthi abantu abangayigcini lokhuza zakhe unamkamelo yonke lento. Wathi ngesizathu sokuthi abantu abaningi abamuzwa bamlalela. Mfethu nisixolele babukele kubuye kusithi ukuphazamiseka ngoba kunezinto ezenzakalayo la engayi-understand ngoba phela angijwayele ukuba seduze nedamu kanje. Ngigcine kudala nje ngisewumfanyana nami ngisalusa, so siyaxolisa nje kakhulu. Kodwa ke wemfoka Ndlangamandla, qhubeka mfethu sichazele the time iphuma inkosazana kwase kwenzakalani? Ngaleso sikhathi ngadomela. Umqondo nje kimi ngathi waphuma kimi, nobumina nje kwaphuma kimi. Ngoba ngase ngumuntu olalela yonke into eyishoyo. Umqondo udomekile. Uma ngayigcina ngithatha ama full step ngisondela emanzini ngoba yayingibiza ngisondela kuyo. Emveni kwalapho ngabona sengingale kulomhlaba lo ngapho emanzini. Phoseka phakathi Impela uma ungakhisha namanzi, omunye umuntu uzodideka ukuthi kanjani amanzi angakhishi angangena emadlebeni, ngoba abanye amanzi mabengena kuwo athula isikhathi umthola esequmbile sesamanzi. Nami vele ngifuna ukuya kulelo point. Uyabona laphana kwangathi nje kunento eyidrama. Iyafika nje yangivala nje yangithi wahamba nje kahle. Ngahamba nje kahle. Ngiphefumula ngoba ngiphefumula. Hoyibo, ngiphefumula nje njengoba ngiphefumula. Ngiyakutshela. Omunye umuntu engamangala athi hayi lo njengoba nje. Bafowethu. Amanzi akubangakho la ukuthi akusaphefumuleki, akusenzekini, sekunenkinga. Cha, ngangaba nankinga. Uma ngifika ngale hayibo ngiyadideka ngibona omkhulu asebemaxheliba. Omkhulu abanye phakathi la edamini. Angibazi abanye yebo bahamba umqondo wami usuthi ukuhlakanipha. Mangifika futhi bangijabulele lokhu ukuqabulana kwabo omkhulu ukuqabulela isimongo bangiqabule kanjalo bengiwelcome bengijabulela.
bese bethi no khulileka ke mzukulu uzohamba awuhleli la iphi yona inkosazana le kufakela phakathi inkosazana laphana kuneyindlela ngaphakathi kuneyindlela yona yathi angihambe ngalendlela ngizodibana nabantu bakithi yona ke yahamba ngenye indlela uma ngiqhamuka nangempela ngadibana nabo omkhulu ngawuthola nje umuzi wakithi uma owayo umuzi lingalendlela eyithathile uyawubona kungathi uyacobezela like imisebe yelanga uyawubona like ukukhazimula kwayo njengokukhazimula kwayo bathi ke hayi iyona osazoxoxa nayo kodwa nje thina sokutshela khona mzukulu ezokusho ukwenza ungalwi nayo futhi uma lowo muntu ekugolozela wena usumtshelile phuma kuye wena udlulisa umyalezo bathi hamba bazohlala nawe isikhashana esincane kodwa usazohamba uye kuyo uyolalela imiyalelo yayo ezobe itshela wena yebo ezobe ingitshela ukuthi ingibuyisa emuva ukuthi ngizokwenza u1 no2 no3 shuthi inkosazana singasho sithi icishe ifane noNkulunkulu iwuye uNkulunkulu iwungqo wakhe uNkulunkulu ngokwami iwuye ngqo ngoba uma into ungayenzi ngalendlela esuke ifuna ngayo uyayibona imphumela okay waya ke kuyinkosazana ufika kuyo kwenzakalani umuzwayo bethu usithatha usibheke bethu ngalelo langa ngahlala nje nayo makhehla kwaba yidili laphana into ekhona la ikhona nale okukhona la kukhona le futhi lese kuweza ngoba lena ngendlela abantu abadala abahlonipha ngakhona kuyahlonishwa lapha uyabona lapha ndoda kuhlonishwa lokho kwangempela hayi indaba yokudlala izinto lapha zi-straight ngalendlela exakayo akufani lana isekoma chance kakhulu yazi umuntu noma kungafana indlela okubukeka ngayo nabantu abaphilayo but indlela yokwenza kuyahlonishwa ngale ngalena into engayitusa ngayibona kakhulu kuyahlonishwa uyaziwa umuntu omdala uyaziwa umuntu omncane aziwe womdala kusho ngamanye amazwi kuyahlonishwa nakukho lokuthi hayi ngoba wena umncane hayi akukho mfowethu ngendlela engakubona zikhona niqumama zangakhona ngale noma onalaba ngakhona ngale noma kukanjani mfethu ngizosho ukuthi ikhona ngoba ngendlela imfuyo eyinsakavukela ngakhona ngale kunemfuyo futhi kunemfuyo impela kuyaluswa ngalena yabona nje ngalelo la ngingafika ngalo amakhehla ashintshwa yimi kwayimi engibaloselayo ngibabuyisele nje inkomo yonke into kuyimina ngibavalele bese beza ke bezokuhlola ukuthi bona kuphelele kushuthi obvious ntamama kusaxoxa inganekwane ngoba phela i-TV into yamanje uyabona mfowethu impilo yangalena imnandi ngalendlela eyisimanga izinto abazenzayo zikwenza ukuthi ukulangazelela ube nogqozi lokuyazi lento okunye sakhula thina vele sekungenziwa ngapha emhlabeni ngalena usuyamangala ukuthi awuyini ke manje le bakutshele bona okay sithatha usibeke mfethu waya endlini enkosazana yayinjani wakwenzakalani ithini kuwe umkhuluma naye inkosazana nakho lesi ngijahe khona ngakusasa ekseni futhi kwakuseyintatha eyintatha lezi zangempela nje ngabo 3 ngazwa lingimemeza ngezwe ibuqamama nje isesangweni ngavuka ngaphuma ngaya kuyo yayisithi ngiyilandele emzini wayo uyalazi igolide emzini wayo awuliboni iblocks awuboni into ukuthi iroof le uthayela lo yini awukuboni shuthi izulu shuthi nami mangifa ngendlini enkosazana hey mfowethu uphilo butepo lapha
kunezisebenzi ezimsebenzelayo inkosazana kunezisebenzi eziyenzela yonke into yona futhi akusiyo nje umuntu abantu laba ngempela eyihloliwe inhliziyo zabo abantu eyihloliwe inhliziyo zabo uma siya iyasho ukuthi isiphuxeke kakhulu kubantu manje iyabona ukuthi kuyoze kufike la ebona khona ukuthi no abantu ngathi bayaphela manje ngoba bayilaleli bayaqhubeka beyingcolisa indawo yayo khona lapha ejozini so uma yathi mina la ngizohlala inyanga sokuyingaka ngathuka ngoba inyanga hey uma ufuna ukwenza into inyanga enkulu kakhulu eyikhona inkulu kakhulu eyinkulu inyanga futhi ihamba kancane uma wena ufuna ugijima uma ufuna ihambe kancane iyagijima kuba kanjalo uma ngimbuza ukuthi ayingeke hayi ukuthi ngiyaphikisana bengeke kodwa sayinciphisa yathi no inyanga ngapha kithi u7 days iviki u7 days thina ngapha inyanga kithi inyanga ngale ngaphansi ifana neviki ngala anganoma ngizwa kahle thina ngapha inyanga sazi ukuthi u30 days or 31 days or kuFebruary 28 days ngale kuba u7 days ngale u7 days akusiwo lo 31 days noma lo 30 days noma lo 28 days ayi kulungile mfethu then yayisithini yayise inginika imigomo nemibandela okufanele ngiyilandele ngitshela abantu futhi sizokudedela ubuye emhlabeni vele ngathi mangifika bangitshela omkhulu ukuthi hayi khulileka mzukulu kunezinto ozofundiswa zona uzobuyiselwe emuva ayike uma sengizwe lokubuyiselwe emuva ngajabula phela noma ngingajabuli kodwa ngoba sengibona ubukhazikhazi manje obungekho ngale ngingabazi abakeni bathini bajabula bathi ngoba kwenzeka lento ngokhethiweyo mana-ke the time uphakathi phela wena ngithi ungena emfuleni uhamba nomza wakho usho laba bakithi engangibashiye yeso bashiye ngala emhlabeni uma ngihleli nenkosazana uyabona njengoba thina sibona isibhakabhaka la ngale uma uphakathi emanzini abantu uyababona laba basuke behamba la ngabona abatshuzi ngaba nalento ukuthi bacinga mina ngababona bakithi beqhatha usizi izihlathi ziseyihlathini izandla zabo ziseyihlathini beqhatha usizi ngempela ngibabona bekhala kodwa ngenhlanhla usazophuma ngenhlanhla ngangisazophuma angizohlala nje 7 days ngifundiswa ngitshelwa leyo mgomo nemibandela ayi ngenhlanhla ke wafika u7 days uma ufika ngaphambi kokuthi ngidadele ngiboyise yangitshela ukuthi njengoba nampa bakini namhlanje bekhona lapha ya emanzini ubabona into yokuqala obatshela yona abalethe iminikelo yayibala yathi imbuzi ezimbili nemvu imbuzi nje ezimbili nemvu ozokunikela kuwo lo mfula okufanele bekunikele kuwo lo mfula yathi ezimbili izohlatshwa iphoswe phakathi eyodwa izohlatshwa iqhakezwe ibekwe khona la esasimkhona ngalenkathi ngithatha ama full step ngiza kuyo impela nangempela ngathi mangibuya umkhulu ke wayewumthandazi yabona umkhulu wayenesiphiwo ewumthandazi ngoba ngathi mangimtshela lento akalokhanga eba nemibuzo eminingi wathi okay mzukulu ngiyabuya wahamba wabuya nazo lezi zinto eziphethe ususekhaya mina ngisekhona la edamini
wahamba yena umkhulu wayeyilanda ekhaya lezi zinto zanqunywa ke zahlinzwa zaphoswa ngaphakathi edanyini senza njani zantanta phezulu emanzini noma ayizacwila zacwila hayi ngiyabona zacwila le okwakufanele ibekwe ngaphandle angithi lezi zathi mayiphoswa zantantele nje isakhendi zashona phansi sangabona lutho ngoba isikhumba ayihlukaniswanga nesikhumba zaqhekezwa nje zavulwa nje wakusho vele yona umnikazi wamanzi zantana nje isakhendi zacwila ngiyabona le sayishiya la esasimkhona sayishiya lapho sahamba ngakusasa wabuya niwazocheck ngakusasa alishonanga ilanga ngikhona lapho ngesizathu umkhulu aphiwe ngayo asekabona ngayo ngaphambilini kwenzeka izinto ukuthi umuntu akabuyi lapha oke wangena lapha akabuyi vele nawe uyangitshela ukuthi maningi amahlandla abantu bengena lapha bengayo besabuka wena shuthi kwaba inhlahla mina isiphiwo ngaba amandla waphiwa wona owuzelwe nawo ngasho ngisho ukuthi wabona inhliziyo ngoba kuyenzeka kwesinye isiphiwo sisihle kodwa siphenduke sibe yibhadi isiphiwo wapho ususuku usuya kuphi ilapho ke engafika khona kulesi sigodi esikuso la kwamachwejana emntuba umkhulu wathi nje ngingalibheki emumva elasejozini ngoba akazi ukuthi kuyokwenzakalani ubuna ngami mhlawumbe mucabanga ngaleso sikhathi ngangila ko 15 16 17 ngangila ko 16 15 nje 17 okay saba njani impilo yakho usufikile ke la eMtuba injani impilo yakho la eMtuba ube khona ushintsho kwenzakalani sathu sibeke mfethu la eMtuba kwenzakalani umfowethu ngathuka noma ngangihamba endleleni kodwa ngangithukile ngoba indawo le engangikhulele kuyo iJozini kuyindawo esengiyaziyo sengiyoqala indawo entsha manje ngithuswa nayisigameke esenzekile nangendlela kumkhulu manje angichazela ngayo wangenza ngathuka ngigcina usuphumile ngathuka mfowethu ngoba uyabona uma into yenzeka ngaleso sikhathi awuthuki uba nakho lokho kushokheka ngaleso sikhathi kodwa uthuka kakhulu into uma isidlulile umqondo wakho ususebenza kahle manje usuyirevise lento step by step manje saba njani uma ngifika lana hayi ke kwahlaleka nje futhi kwayindawo futhi esheshayo ukujwayeleka ikhona inkomo nangapha nasejozini zazikhona nangapha inkomo ngiyayithola hayi ngihlala uma ngiya edanyini ngiyophuzisa ngoba babethi la ekhaya ayi inkomo ziphuza khona la bayivulele nje bayifakela amanzi ebhavini ngathi mina ayingeke inkomo ngokuyazi kwami iphuza neliseke ngokuthi amanqina ingene ngicine kangaka manje yebo ila iphuza khona la isuke iwathinta manje khona uqinisile ayi basebethi ayi okay mfowethu ngangiyithatha ngihamba inkomo ngaleyo day ngangihamba ngena uma ngifika kuleli damu qala ekuhlasimula umzimba lapha ke manje eMtuba lala emtabeni lala eMtuba uma ngifika kwamachwejana la nje kwamachwejana isigodi uma ngifika ayi umzimba nguzwa ngathi uyafudumala kodwa nje kushaya umoya kupholile kodwa kimi ngizwa ngathi ngiyafudumala ngiyajuluka hayi kuthe kusenjalo inkomo isedanyini ziyaphuza ngayibona igcuma ziphakamisa amadlebe namakhanda nemshoba ayi ngithi no ufuna ukutshekula nje amathole impela ngithi mina ayi no lezi inkomo yibonana uma ngibukisisa ayi ngiyabona ukuthi no mana khona into ephumayo lento ayivamisile ukuvela ayinana ukuthi ayivamisile angiyazi kwavela into engathi
iblue sakuba yellow iyawushintsha umbala. Uma ngiyibuka lento hayi bo lento ineyimpondo inkomo phela le kodwa manje enjani eshintshayo iba blue iba yellow enjani lenkomo? Yangidida ngathuka ngathuka uma ngithuka kwangathi uyangibona lo muntu ukuthi ngiyathuka yathi no ungathuki ungabaleki futhi khona omunye umuntu owayehamba nayo lenkomo noma kwenzakalayo no yayihamba nje yavela nje emanzini iyodwa umuntu okhulumayo umuntu oqhamuka eceleni noma yiyo lenkomo ekhulumayo oh ha yiyo lenkomo ekhulumayo ngingabaleka mina no hey yazi hey uyabona ayingento duma kade bona uyabona abanye abantu bayiphika lento bathi hayi ngeke kodwa ngeke mfethu uyabona umuntu owabona kahle noqonda kahle umkhulu ngokuthi yonke into engangimtshela yona le Jozini wayivela iqonde. Okay kwenzakalani lenkomo uma isithi hayi nongathuki ungabaleki uma lenkomo ithi ngingathuki yangitshela ukuthi hey kunezinto ezenzakala isikhuze kaningi azistop lezi zinto uphike manje lapha ke manje emtuba kwamachwetshana la emtuba kwamachwetshana leli damu leli esikhuluma ngayo le ndaba lalikulela la engithe mangibona ngabona sekunethawa oh lapha kuleya thawa kwathiwa bahlonipha lona leli damu leli njengoba lagcibeka leli damu kodwa ligcibeka kanjani na uma ikhuluma ithi sekukaningi ngibatshela abantu ukuthi abamuse ukungcolisa la kuleli damu abalihloniphe bangcolisa kanjani abantu idamu uma yabona njengoba sibuka lapha uma ikhomba ithi lapha njengoba ubuka kunamaphampasi uma ungahambi khona kunamaphampasi hawu baphosa amaphampasi khona uma umuntu efuna ukuzoyisusela isinyama sakhe noma ini beza khona bayageza idamu alifani nomfula ogelezayo idamu limile kufanele ungenani ufike unikele wakhe amanzi uyogeza la ugeza khona manje bona benza bonke ukungcola bakhe nabazokwenzani bafika emakhandlela kanjani benza khona la baqeda bengaklini yangitshela ukuthi uyabona ukuxhumana kwami nawe kusuka manje useyinkomo noma sekushintshile sekusamuntu noma sekunjani iyona inkomo emehlweni nami iyona inkomo iyashintsha iba blue iba yellow inkomo eblue eyellow angaze ngiyibona kodwa wayibona ngayibona ngaleli la yathi kusuka manje ungabi sabunda ukuxhumana kwami nawe awugundi tsheba awugundi khanda njengoba ungibona kanti mina ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe uyile genge nje mhlawumbe ngabe yiNazaretha lutho kodwa futhi ngadide iNazaretha esigqoka umjiva lutho iNazaretha kwaba nokudideka kodwa lutho ila yangitshela khona ukuthi so ukuxhumana kwami nawe kulele amandla kulele eyinweleni zakho nasentshebeni njengoba ungibona nje ngingakugundi uma futhi kufanele ngiye kuyo kufanele ngizile uzila ukudla ngingayenzi inkonzo yasekamelweni makufanele ngixhumane nayo ukusho ukuthi umnikazi wamanzi walelo leli adamu leli asho ukuthi wayenithi noma singathi wayeclean noma singathi wayigcokama wayeyigcokama uyigcokama ngoba phela ngeke sithi waye ngoba namanje ngicabanga ukuthi akahluphelene emhlabeni akafani nathi thina abantu uyabona uclean ngayo yonke indlela waqhuma wathi uyabona kuye kuthiwe uma ufuna umuntu adle ukudla kwakho kufanele athi mayingene esangweni abone igceke liclean ngendlela lo yamuntu aye clean ngayo engaboni ukuthi uclean ngakhona uma yangitshela ukuthi kufanele ngiye enduneni kufanele ngiye enduneni ngiyoyibikela
ukuthi ayitshela abantu bayo ukuthi abastophe lento ngoba uma bengayistophi lento izolivala leli damu. Abantu babekha khona lapha amanzi okutshalwa kuniselwa kukhiwa khona lapha ziningi izinto impilo yabantu bebewashelaphi abantu babewashela khona edanyini kodwa bengawasheli ukuthi amanzi ayongena khona. Babekha amanzi inkinga mase bechithe amanzi ayofika khona edamini. Ukuwasha babengawasheli phakathi ngokusho kwayo lenkomo. Yathi mningi umkomelo eyonginika wona uma ngiyenzele lokho. Yahamba ngaya enduneni ngafika nje ekhaya ngabeka inkomo edlelweni ngangena ngisho ekhaya nganqamula ngaya straight emzini wendolo. Ngafike ngayichazela ukuthi sengibe nenkinga ekanje futhi lenkinga ihambisana nemessage okuthiwa kufanele ngitshele ukuthi tshela abantu bakho beyeke ukungcolisa idamu. Ngaye kwazi kwaba kathathu enduneni ikwenzani khona ikushaya indiva konke lokho ikushaya nje indiva yonke lento ingitshele ukuthi mhlawumbe ngidlala ngesikhathi ngiqhuba usuku noma okanye awuphilile kahle ekhanda. Yebo. Kwenzakala Uthe ngosuku futhi mangaphosisa kwaUlesihlanu ekuseni nje ngabo 11. Hey kwahloma izulu belikade lingagoqubele lingene lutho kodwa nje lahloma. Hey lihloma abo bayikhathi ngabo 11 emini. Emini kwabhala ikhathi zasekuseni lashintsha lamnyama lathi bhuqa. Lashintsha lamnyama lathi bhuqa. Laduma ngendlela futhi namanje angazi ngikubone lokho yakuduma kwezulu okwenzeka ngalesa sikhathi. Kwasuka iphepho. Kwasuka iphepho. Uma zisuka lezo phepho lavaleka ke leli damu lagqibeka sometime ngoba laba intaba kanje. Uyabona ngoba liyintaba ukunyuka kwalo kanje. Uma ulibuka la kwakuyidamu. Leyo nhlabathi yafika ke laze lagqibeka laba kanje. Laba intaba njengoba sekuyintaba nje. Hayi angikwazi ke lokho. Nesizathu sokuthi abantu base kuyinkinga ukuphila ngedamu inkomo iphuza edamini amanzi awasekho phela manje ompompa basekho into engalesa sikhathi babengekho ompompa kwakusetshenziswa iziphethu and lezi iphethu uma uyibuka zayigcile kuleli damu ngoba kwathi makuvaleka lela damu zavaleka nazo. Uma ngilele ebusuku ngafikelwa isibonakaliso ukuthi idamu ngalicela litholakala kodwa kunomgomo nemibandela. Kufanele kube nemizi esukayo lapha idamu engithi mina ngilicela libe khona. Kunemizi ekufanele isuke. Kunemizi okufanele isuka khona endaweni la kaMaqhwetshana. Khona endaweni la kunemizi okufanele isuke ukuze idamu libe khona. Lelo damu namhlanje nayo yilo leli. Haye babadoda yabona mfowethu uma yonke into engikhuluma ngayo ngiyakukhombisa ubufakazi bayo. Akusiye ingane kwa manje wenzakalani wahamba wayokhuleka entabeni kwase kuvela leli kwenzakalani mfowethu uma ngoba esibonakalisweni ngizothi ephusheni esibonakalisweni uma ingibalela leyo mizi ngayibona leyo mizi ngakuleyo ndawo leyo ngayibona leyo ndawo phela yala khona la ngoba phela indawo le ngafikela kuyo ngayibona sengiyayazi ngase ngiyazi impela ngiyabona. Ngavuka ekuseni ngaya enduneni ngayitshela ukuthi ngibe nesibonakaliso
ithini induna ngesibonakaliso sakho sokuqala salapha edamini yasishaya indiva kuze kuphenduka yonke leyo nto leyo ayibuyanga neyazoxolisa yazi uyalapho yaphathisa umyalezo kuyingcethebelane zayo ukuthi iyacela ukuthi ingicelele umfana wakaMphazima ngathi mangifika yahluleka nokuvula ikhululeke umlomo wayo ngendlela eyashokheka ngayo yathi nanoma ngabe umuntu usezoyitshela insakavukela uyoyilalela lowo muntu lowo ngoba ayazi ukuthi ngempela kwakwenzakalani yayitshela ukuthi mina nje ngiyayichithela ngidlalela ngesizungu kushuthi ngamanye amazwi yayikholwa ngokubona yenzeka lento lokho uyitshela yona yayisithi nanoma inikupho okushoyo isiyokwazi ukuthi ikwenze futhi kulandele ngaleyo ndlela iyongibuze ukuthi kuthiwa akwenzeke ngayiphi indlela uma ngifika ngiyitshela ke ngaleso sikhathi ukuthi nokunesibonakaliso yabiza wonke amakhosikazi ayo nezingane zayo ukuthi bezoyilalela bezolalela lesi sibonakaliso engifika naso ukuze mayingasenzi ngendlela bemtshele mumva nje siqhubekile le Adamu leli laphenduka la intaba ngiyafika ngiyamtshela mina no Adamu ukuthi nginikiwe amandla ukuthi ngiyalicela libe khona kodwa kufanele abantu belihloniphe belihloniphe idamu bengenza ukungcola kwabedamini number 2 kufanele kube nemizi esukayo ukuze idamu libe khona yasuka ke leyo mizi alishonanga lelo langa lelo induna yathi izoyithola enye indawo abantu la izobabeka khona kodwa ibasuse la okufanele kube khona nedamu okufanele besuke khona ngiyabona ngoba uma umnumzane ekhona kunemizi ayayibona ukungcola kwakhe ukungcola kwaleyo mizi ayingafuni ukuthi ibe seduze ngathi ingasuka emibili emithathu isaqhubeka induna nokuyisusa ngakhuleka kuleyo ndawo engangimkuyo yazi kwaqala ngathi umuntu nje ochamile kuleyo ndawo leyo ilokhu ivuleka kancane isiphethu noma kwakuyini yayithanda ukuzenza isiphethu ivuleka kancane ilokhu ivuleka abantu babona ukuthi no hayi idamu leli ngathi lifuna ukwenzeka la leli okwakuthiwa uma kusuka leya mizi leyo bakhona abantu ke base benza inhlabathi beyibeka inhlabathi njengoba ubona nje lezi yandunduma isiphethu shuthi leli damu njengoba lingaka la qala liyisiphethu nje lincane impela mfowethu njengoba namhlanje lingaka ushuthi ukhona nje umnikazi la asihlebe ngisaba phela wena mfowethu njengoba silana eduze kwakhona ngiyasaba ezinye izinto zezinto eziningi ukuyiphawula iphumela obala kuzo ngoba angazi mfowethu ukuthi yini engenzeka angazi angifuni ukuphawula okuningi lapho ngiyacela ukuthi singayi mfowethu kodwa ngoba ungene wena la usukwangena wena ke lapha ke phakathi lana sengike ngangena ngesizathu sokuthi ekuvukelekeni kwalo nje selivulekile kahle ngathi ngilele kwangathi futhi uyangibiza ngeza khona la kwenzeka lento eyenzike liqala ukungathi ngiyadomeka ngangena phakathi wayese engitshela ukuthi njengoba sengilicelile laba khona edamu nanoma ngabe yini engiyenzayo uma ngiphethe lamanzi iyokwenzeka ukhuluma nawo ngqo inkosazana yebo ngisho ngathiwa yebo mfowethu kunjalo ngisho ngathiwa kunomuntu okhubazekile kodwa mayekaphuza lamanzi noma wamwasha inyawo ngalamanzi
mana uyosukuma. mina ngishadela usho mangawantshontsha nami lamanzi ngihamba nawo No mfowethu, uzokwazi umthola unkosikazi mfethu. uyabona mfowethu ngendlela okungayo. Ngisho ngathiwa usebenzi, ngisho ngathiwa ushadele, ngisho ngathiwa ubathola abantwana. Uma ungeza kimi, Hayi ukuthi mina mangiyintshontshela hey mfowethu wena angazi noma ungabuya yini mawungayikhela wena la manzi. Uneyinhloso zalokho ukuthi ufuna ukuyokwenza lokho ufuna ukukwenza, hayi ukuthi ngoba ufuna ukuchelela ingadi noma ufuna ukuwasha noma ufuna ukwenzani. kodwa makuthiwa ngiwathatha asuka kuwo ngayenza lonto engiyifunayo. Uma wathatha esuka kimi azoyenza leyo nto oyifunayo. Kanti sathini isivumelano sakho nalo umnikazi wamanzi awufethu? Hey mfowethu ngeke ngiye deep lapho. Kodwa isivumelano wathi ayikho into engiyoyicela kuye engayitholi uma ngisebenzisa lamanzi. Ukhona ni okay kukhona nosuku ewakwenza waphasa usebenzise lamanzi owaphuma nawo ngaleso sikhathi noma bakhona nosuku abasiza noma usiza noma bani osuke ezocela kuwe okanye usiza umuntu osuke kube nesibona kwenzakalani mfethu? Mfowethu ngisiza umuntu okusuke ezile wazongichazela usizi lakhe. Hayi ukuthi ngiba nesibonakaliso. Yebo kwabanye ngiyaba nesibonakaliso umuntu engasho lutho. Angibone ngoba sengiqhamuka ekuseni no ngilethe umyalezo ukuthi kuthiwa ngizothi noma kuthiwa ngizokwenza ukuthi. Baningi yabona nje ngakubalela amahlandla amathathu. Hayi asho Abantu mina ngingasebenzelanga amanzi. Ngingabasebenziselanga amanzi. Abantu engithandane nabo bashadile kunamhlanje. wenza njani? Uma umuntu ungathandana naye ngambatha naye uyashada lowo muntu. Hayibo. Ngisho ukuthi abantu abeze kimi bezombatha ngoba nabo befuna umshado. Serious? Bantu besimame ngashadile angisho ukuthi ngithini. Uyabona nje uma unenkinga ngempela uza kimi izosolveka leyo nkinga yakho. Noma athi usuhambe bathandaza izinyanga ini. Ngawuba nabangabathola abantwana bona mabeke. Nabangabathola abantwana mabeke beza kimi. Ngibanika lamanzi mina. Ngimchazela umuntu ukuthi lamanzi asebenzise ngalendlela. Abantu osukwalala nabo bayashadelwa bashada nawe bashada nobani mfethu bachazela abantu bazobuza mina mfethu. No mfethu kuba bashada nami ngabe uyabona no abashadi nami bashadelwa bathola umendo kwabanye abantu. Kuyenzeka mfethu umuntu athola umendo womunye umuntu oduthola ukuthi uyasokola lakho. Wena ngokulandelela kwakho abantu asebeshadile lapho usokwalala nabo banjani emizini yabo basokola right abaswele ingane yakho uyichuzela yena ukuthi uyifundisa aphi ingane yakho. Uyayikhethela yena enganeni yakho ukuthi uyifundisa aphi. Hayi mfethu. So uma umuntu efuna usizo angahambe mina awukhiphi imali i-R1 nje ukukhanyisa imali emhlophe ngikusebenzisele lamanzi uhambe usuzushiya nenamba yakho ke mfethu awuthi bazohlupha mina mfethu bawushiya nenamba yakho. Uyabona mfowethu into engiyibonayo kuyiyona engasiza njengoba abantu bekwazi wena kulula ukuxhumana kwakho nabantu. Ayi mfowethu abeze ngawe abantu abaxhumane nawe mfowethu beze ngawe kimi. Hayi mfethu ngeke. Yebo umuntu ngiyomsiza nanoma ngabe umuphi umuntu ngiyomsiza ngayo yonke indlela kodwa abaxhumane noJabula uJoli. Ndoda ngizobathinta ngibathi abantu abangaka amasebele bengithinta. Ayikho indlela engingabasiza ngayo ngaphandle kokuthi beze ngawe. Okay, asingene ke siye lapha because ngicabanga ukuthi kubalekile abantu asebeke basizakala abantu abake okwewalala naba ngithi ubeke kanjalo. Usho ukuthi ngamanye amazwi ama ex akho. Yebo ama ex ami nje wonke ashadelwa ayikho ingashadela. Okay, basizwe wena wabanika iswasho kwenzakalani ukuze kuthini bagcine besizakala noma imfihlo yakho nomnikazi wala phakathi okanye kwenzakalani manje sichazele. Mina ngithi mangigeza noma ngathiwa ngiphuza lamanzi lawe ngiwasebenzisa phila kuwe lento isikimi lento egazini.
ngoba mina kwathi angiyeke nje amanzi noma ngabe mina kufanele nje ngisebenzele selama lamanzi la owanikezwa inkosazana yamanzi. Yebo shuthi umuntu nami ngasho ukuthi sengiyinkosazana ngokuthi ngisebenzisa lamanzi kodwa angisiyi inkosazana ngoba sisaxoxa nawe yebo umuntu nje umuntu abanye asebeke basizakala bakanjani basizakala ngani mfethu yabona mfowethu kunomuntu ngizothi nje abantu ngoba bayamlanda u5 babefundile kushoda ukuthi bathole isikole umuntu awufundisa kuso bayasebenza namhlanje bangothisha ukhona udokotela namhlanje akhiphanga imali eningi R1 unjiniyela ukhona wathi yena into yakhe uthanda imoto uyayithanda imoto ngayo yonke inhliziyo akazi manje uzokwenza njani ngoba akaqedanga nasesikoleni ngambuza ukuthi yini okwazi ukuyenza wavula ishop wathi nje into angakwazi ukuyenza ukudayisa ngamtshela ukuthi hamba usebenzise lamanzi mina ngiyokucelela njengamanje ukuthi wena ufuna ini umcelela khona la kunikazi wamanzi impela mina ngiyokucelela wena ke hamba uyivule le shop mfethu siyabona njengamanje ku late sekuntambama ngiyasaba nami lapha ngoba ngazi ngeke sahazi ngoba nami angisiyo umpethe ngilandela imigomo osukutshelwa engisuke ngitshelwa yona hayi ukuthi ngazi kakhulu ngilandela imigomo engitshelwa yona mfowethu so ayikabi kodwa ngizocela nje ukuthi isithi mina uJabula uJule sesizogoqa mfethu kuyo yonke lento mhlambe ngiyazi ukuthi siyakubona namhlanje sisazokuphinda sikuvakashele sisazofuna ukuhamba ukuyobona induna yesigodi sala kwaMachotshana isithathe isibeke ngokuthi lento ishoyo mhlambe phela kenze mhlambe angisho ukuthi unamanga kodwa natho siyafuna ukuthola nalisayidi layo induna yala kwaMachotshana isithathe isibeke ukuthi wayichazela kanjani kwenzakalani kodwa kuyo yonke lento eyenzakele mhlawumbe ungathi wena yini oyifundile mhlawumbe yini ongathi ungaxwayisa ngayo umuntu osengasemakhaya osibukelayo okokuqala nje ngizokusa umyalezo enduneni yala esigodini saseMachotshana cha sizovayashela bala namakamera yebo ngizonisa kuyo futhi ngiyinxenxa ngayo yonke indlela ukuthi inganixosha emzini wayo yebo yebo futhi nginesiqiniseko sokuthi iyokwenza lokho inihloniphe nje konke nikubuza futhi uyokuphendula yeah engingachushisa ngayo abantu ukwahlonipha amanzi indaba yamanzi ijule kakhulu yebo ngiyababona abanye babathandazi bayathanda ukuya khona umuntu angaqala ijulele lento athatha abantu abasemanzini bahamba abantu bethathwa amanzi abantu abahlonipha amanzi abayijulele indaba yamanzi ungathathi umuntu kanti umuse emanzini uzohamba ufanele uyochaza emndenini wako angabe sabuye so abantu abawahlonipha amanzi bengethatha ukungcola bekusemanzini abayeka abantu ukulahla amaphampasi lapha abanye baya toilet eduze kwali idama amanzi abawahlonipha amanzi amanzi awukuphila kwethu ayikho into ngeke uyenze amanzi engekho yonke into yenziwa kunamanzi phakathi uyadla kunamanzi yonke into iphatha amanzi ayikho kahlahla impumelelo without amanzi ayikho akukho ukuphila ngaphandle kwamanzi amanye amanzi ngoba ngisho ungathola ukuthi uyisebenzisa uzophumelela kufuneka amanzi phakathi indoda khona into ekhalayo la hayi babuye sohamba manje ngeke asibonga mfowethu kungaze kumosheke hayi bethu asibonge kodwa sizocela nje ayikabi sisazophinda sikuvakashele sizothola usayidi lenduna mhlambe lapha nalapha kodwa ke njengamanje mbukela ungalapho ngasekhaya sesiyagoqa sisazophinda sibuyeke endaweni yala kaMachotshana mhlambe ukuthola isayidi lenduna kodwa kwamanje wena ungalapho ngasekhaya siyacela ukuthi awukwenze okulungile awucofa subscribe button ucofa notification so that sonke ama videos sikuthulele wona azokhona ukuthi aqale kwena kuqala mina nhlula beyithwebula bephindele beceshe ngezivatho zamakholwa
uNkulunkulu nebhadi obukhonzwa nabagangayo. Ngisazolokhu nginawe, sazolokhu sikulethela nje imibukiso ehlukahlukene. Wena ungalapha ngasekhaya, sicela ukuthi uqhubeke nje usibukele. Bye bye, nasidibane kwi-episode elandelayo.